ithule ingwenya ithe icuthile zibeni phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengwenyama yethu shit. Hello everyone, uBrace ukulakhuluma kahle. Abaningi-ke benu babonile on social media. And now SABC News and also ETV News, ENCA, yonke indawo nje kuyatrend ukuthi inkosi uMisuzulu kaZwelithini irekhodiwe yapostwa indlunkulu yayo. Okuyinto-ke esiciye abaningi ngoba bakhala ngokuthi indlunkulu ikwazi kanjani ukuthi irekhode inkosi ilapho khona izijabulele i-private situation. Yena-ke uNdlunkulu lo ukwazi kanjani ukuthi arekhode bese eyamposta. Indelelo nje leyo into ebengamfanele yenzeke. Kanti-ke abanye-ke bayagxeka-ke ukuthi inkosi ikwazi kanjani ukuthi ikhulume kanjena nendlunkulu. Kuningi nje abantu badivayideke phakathi-ke, kodwa nangu-ke ungizwe-ke naye ezophawula ngalo lolu daba olunyakazise iSouth Africa yonke. Asike simlalelene ukuthi uthini ungizwe mchunu. Uma uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiye usubscribe-ile ukuze ungapheleli uzuphuthele amavidiyo afana nalawo. Shona khona ngingamoshi isikhathi sakho. Thina kwelakithi kwaZulu sakhula sazi ukuthi inqaba lento kahlekwa. Umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNdlunkulu erekhoda isilo. Isilo sithetha njengomnumzane wegceke, sithetha njengomnikazi womuzi engeyona umuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphonga namageba senkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva. Iphumile ka manje emgonqweni nganiza kwethu befuna ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo ngoba unembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bakufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa. Uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula kodwa komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle. Mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi eside kangakanani lesi yini izovela manje kuneyinkinga neyinxushunxushe ezikhona eNdlunkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona. Asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesisihlalo bese silindela thina ubumnene silweni. Isilo somuntu futhi ubukhosi bobumuntu kodwa indaba enkulu inokuhlonipha isihlalo. Osesihlalweni akabe wasici ngoba usuka sesihlalo qobo. Noma amaphutha ngaba khona ngani zakwethu. Thina esiganiweyo, thina sazi ukuthi ilawu yini. Umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona ufanele kwenzeke noma kukhona la kuyiwa khona noma ngabe yenkonzweni noma ngabe uyemhlangano nebusiness kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile. Inhlonipho leyo esimple kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile kwayena eke uNdlunkulu esimthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngasiphamu asimkhombe ngambese. Izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo manini obabili nawe futhi umuntu osifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu osifazane manini obabili angakuthukaza kuthuke nangoma wakho manini obabili ulalele ukuze abhoklineke aqineke ngaphakathi bese nokufunde nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempenzima njengamanje mina nophakela umthakathi sibambe impi kaZulu sawufaka uZulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekuyizungulwane nezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebeyabelungu bemnyama bethe ebhuqa kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento esiyenzile nophakela umthakathi uZulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke ireferral izobe irefer kulesimo esibhekene naso. Mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka
sisemthandazweni ojule kangaka singasuka kanjani silo emveni kwalokho kune stress sezwe, istress sethu, stress secountry, istress sesikole esingazenzile. Konke lokho kuza enyameni yasisilo. Uma siyithokozele ngesitela saso elawini, singashayi umuntu, singakhombe umuntu ngasibhamu, likuphi icala lakho ngandza kwethu? Likuphi icala? Likuphi icala? Ngiyocela ukuthi omdala weinsuku alale phe kwethu siwuZulu. Ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu. Ayibencane amaNazaretha, ayidla amahawu, ayilwe ngamalongo. Unyazi ngiyazi ukuthi ludala kulesimo, lihlala lesikhulisa ngento eziningi. Mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi luNkulunkulu wabaNazaretha liphinde futhi libo makhelwane kimi, lingikhulise ngobudoda. Namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda, futhi isono somuntu esuka sesivele obala suka sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo. Kangakanani isifuba singungubele nyakana sabhoboka umuntu uyakuzizwa isindaba. Ngithi noma ngabe ubani osethuze kwesihlalo, okude nesihlalo, owake wembatha lenkosi engubeni, onamavidiyo, onazo sonke isici senkosi yethu, umisa uZulukazi ulithini akakhiphe njengamanje. Ngeke ubulala ubaba phambi kwami. Ngcono sibulale sonke mfowethu. Sibulale sonke mfowethu. Ubaba wesizwe, ubaba kaZulu ohlekayo, sengathi angahleka ngaphindame. Ohlekisa ngalento kuma social media, ngimfisela isibusiso sokuthi ayengathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka nje obehleka nje. Ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe esithongweni. Ngakho ngesivume isilo siyazama ukuba ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela, ukube imeya noma kube umongameli ngabe sizibuke ngenye indlela. Cha, inkosi yazalwa, hlonipha isihlalo. Nkosi yethu mnandi namaphutha akho, siyakuthanda thina. Ngicela bonke abantu baku social media abaqhubeka bayiphuzela isitela, bayijabulele kodwa bengazoni, bengoniwa. Ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo, sihlonipheni isihlalo. Singahlekisi ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungosibili emhlabeni wonke jikelele. Ngithi nishingonyama kaJuda yawashwa lamazwi kwela kwaIsrayeli. Yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi. Akho ngisho yedwa wasukuma. Wena ukuhambela kahle emzini wakho, wena ukuhambela kahle emendweni wakho, kodwa usineka nje wathola ukuthi wena wadlisa indoda yafa ngoba kwayena uNdlunkulu. Ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzayo, kodwa lapha ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elingakanani phambi kwesihlalo sikaZulu, phambi kwesizwe sakwaZulu. Ngithi Shembe Nyazulu leZulu lalaphe kwethu, uZulu ingubo yakho, nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ningizama Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene siqhaye ngendlela esisimanga. La senze khona ubuqhawe obeyizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami edaladini. Kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uCredo Mutwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed. Namanje ke sithi hlangana Zulu, hlangana mhlathi wazanayo. Akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto. Khona imbongo ezigcwele lapha lezi eziholayo ngoba lokuhola kwenu ko Facebook nakulo senishintsheni nikade nigxeka manje ninilwa nathi nophakela idibene ibhixene kodwa within a minute senishintshile. Angifuna niyibone ukuthi ningamakhayiti angakanani. Ithuli ingwenye ithe icuthile zibeni phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengonyama yethu shit. Okay everyone, sivala lana ke video namhlanje sibuya unqi. I really hope you enjoy the video namhlanje. If you enjoyed it, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.